Ya sanibona, ubaba udokotela lo, ubaba omuhle nje ekhehla lomlungu. Kuphi nakuphi la kufinyeleka khona lo mbukiso njengamanje asithathe leli thuba sinibingelele sithi sanibonani Dumelang Limajoro Nibonjo Mambo Vipi onibingelelayo bathi iblessele imali encane. Amashumi amabili opondo noponda bayisihlanu ngaphezulu phansi emkhambathini la ngikubingelela ngikhona ntanga zamashinga. Namhlanje sizothi ukubheka esesikubone kwenzeka isimemezelo esimenyezelwe uKhuzani umfoka Mpungose. Ebusuku nje bayizolo lapho ephemezele khona ukuthi athi kulomcimbi olandelayo we-All White ozoba seThekwini okuhlukile kulokhu ukuthi njengoba dethe abantu mabavotele abaculi abafisa ukuthi babe ingxenye yalomcimbi ukuthi baqashwe ngokuthumela i-SMS igama lomculi kwinamba le ayekade imemezelile wasethi leyo mali yalawo ma-SMS izolekelela labafundi abasuke bethwele kanzima ezikhungweni zemfundo ephakeme ema-universities. Ube izolo-ke seyishintsha lento sememezela ukuthi noma ngabe yimuphi umculi ovoteliwe ukuthi abe ingxenye yalomcimbi uzoqashwa abe khona kulomcimbi. Nokuyinto-ke esingayishayela ihlombe elikhulu kakhulu ngoba abaningi abasuke befisa ukuthi babe ingxenye yalomcimbi kanti futhi uyaziwa ukuthi omunye wemcimbi ebakhokhela ngendlela egculisayo abaculi bakaMaskandi. Umculi uthola le mali le asuke ethe ufisa ukusebenza ngayo uma eqashiwe kulomcimbi. Sishayela ihlombe kakhulu lokho kwenziwe indlamlezo umfoka Mpungose ukuthi enze lo mcimbi uvuleleke ukwazi ukuthi umumathe umthamo othe uba mningana wabaculi bamaskandi ukuthi bakwazi ukuthi babe ingxenye yawo lo mcimbi lo ngoba bekuhlezi kunezikhalo ngendlela ekwenzeka ngayo ukuthi bethi abanye abaculi bazibona ngazuthi bavaleleka ngaphandle, abanye bekhale ngokuthi le ndlela enza ngayo ukuthi ethi unama views amaningi kunabanye uyena ozongena noma uma sekufike ngasekugcineni mase ekhiphe i-poll ethi abaculi abavotelwe kwi-poll bekukhona abaculi bebevele bephumele obala ngoba bebona ukuthi bazokwehlelwa isithunzi ngenxa yokuthi kuvotelwe abathile bona begcine besala ngaphandle bavele baphumele obala bacela ukuthi bona bekhishwe kwi-poll bengabi ingxenye yayo i-poll. uMaskandi ufike ngempela-ke mawuzobheka kulesikhathi samanje ngoba igenge eningi la kuMaskandi ephumelela njengamanje ile genge esivezelwa uTikTok okuyenye yezinkundla ze-social media enamandla kakhulu nekhombisa ukuba namandla kakhulu ekutheni ikwazi ukupromotha amaciko akithi, ikwazi ukupromotha igenge encane esafika emculweni, ikwazi ukupromotha abafana abancane abasesema-university njengomnotho no-jikijiki. Igenge promothwe uTikTok yalokhu iziveza kancane kuTikTok yaze yagcina ingene estudio. Mayisifika estudio futhi yafika yangadumaza, yafika yashaya umculo osezingeni kakhulu ojabulisa bonke abantu njengoba nje ubone ukuthi ujikijiki nje ubesanda kukhipha ingoma ekwazile ukuthi ngesikhathi nje singaphansi kwesonto yashaya over 1 million views lapha ya ku-YouTube. Kanti nakumanye ama-channels omculo yenza kahle kakhulu. Nango mafika izolo siyamazi uDlondlobele uvimbanisile yonke indawo lokho eshila umfana yoncingo unyoko. Kodwa mawuzobuka emuva ukuthi wavela kanjani, wavela through uTikTok ngenkathi lensizwe ethi uKhuthuza yenza ivideo ngebeat yengoma yayo eyayikade sinonyaka yaphuma kodwa inganakekile ngokwaleso sikhathi. Yathi lo beat uma isiqala inakeka abantu baqala bayinaka ingoma bayidlala, waphinde wabuya ngonyaka olandelayo wakhipha, waphinde wabuya wakhipha njengoba nje kulonyaka esephinde wakhipha i-EP ekuyi-EP yesibili ayikhipha kulonyaka. Ngenxa yawo njalo amandla kaTikTok ngoba useyazi ukuthi uma ikhiphile into yakhe wayiveza lapha kuTikTok ukuthi isiphumile isikhona, abantu bamenzela iqiniso. Umculo wakhe uvimbanise yonke indawo, sikhuluma nje ubheke ku-8 million views within 1 week eyikhiphile i-EP yakhe ngayo le ngoma lethi Yoncenga Unyoko. Kanti yona le ngoma ethi Yoncenga Unyoko seyiphumile obala insizwe eziningi zayihlonza njengengoma efanelekile ukuthi inikezwe amandla ayo nefanelekile ukuthi iuhlukanise lo nyaka uma sisuka ku-2025 isiya ngale ku-2026. Ungasitshela ukuthi wena ubona kanjani ngokwakho? Ubona ngazuthi hayi iyona ingoma leswela ngayo noma ubona ukuthi le nsizwe eyisazokhipha isangenza ukuthi sishintshe umqondo sibone enye ingoma ekuyiyona ngoma efanelekile ukuthi ngaba iyona ehlukanisa unyaka? Zingayo bese ziphethe kwamanje kuze kube ngokuzayo.
Danke. Ngiyabonga.